uMntwana uLethukuthula uchazwe njengomuntu obeyithemba lezwe kanye nelomndeni kodwa ukhothama kwakhe ngokuzuma kusishaqisile isizwe samaZulu. Imbangela yokukhothama komntwana isaphenywa. Sekuvulwe idokodo lecala lokubulala estation samaphoyisa eHoneydew eGauteng. Kubikwa ukuthi uMntwana ukhothame ngendlela engaqondakali. Ngokwembiko isidumbu sakhe satholakala kwakhe kanti kwebiwa imali kanye nezinye izinto ezithile. Ubehlonipha ebazisa kakhulu abanye abantu ikakhulukazi ubezithobile. Indlunkulu inqume ukuthi inkonzo yokutshalwa komntwana ibanjelwe esithe esigodlweni sakwaKhethomthandayo kwaNongoma. Agreed with the king and applauded what he's done as our monarch, that he appreciates the outpouring of sympathy that is taking place. But that please, the funeral will be private at the crack of dawn. Ngenxa yokubheduka kweCovid-19 izinyane lesilo alitshalwanga ngokwesiko lapho kuhutshwa khona amahubo. His Majesty urges strict compliance with the lockdown regulations and accordingly requests that mourners refrain from coming to the funeral on Friday. Buke kwaba nembiko ethi uMntwana uLethukuthula nguyena obezothatha izintambo zombuso kayise nokuyimibiko ebingakaqinisekiswa indlunkulu kwaZulu. Inkosana itshalwe namhlanje ekseni.